abakhona lapha endlini ngokuhlukana kwabo ngokuhlukana komsebenzi wabo ngiyabingelela nobafowethu ngiphinde ngibingelele abaxhasi bempucuzo kuMaskandi Festival esinabo abakhona lapha endlini ngiphinde ngibingelele wonke amaciko akhona abaphathi bohlelo ama-influencers esinabo lapha ngaphakathi nama-promoters ayimpucuzeko ngibingelele nabafowethu esisebenza nabo ngibingelele ukuthi abantu abantu abaningi belensizwa ehleli lapha efake ibuko abayazi abajwayele ukuyibona lensizwa uThabani Mthembu uyena umuntu engaqala naye impucuzo ngicela ukuthi abantu usukume bakwazi ukubona ngoba bakwazi lensizwa yayisebenza eGoli kuyifilm maker uyena umuntu manibona abantu ku-TV abadumile enokhanda abantu abaningi abadumile kodwa ngakwazi ukumconvince abezoshutha la eThekwini enye amadrama ku-SABC ngamthetha ngalesabuyele eGoli nawo umbono khona ngakuhla ngokukhulu ngawuchaza wasulumbana nombono anawo wokushutha kwezamafilimu ukuthi cha mcineka mawukhuluma kanjena ngeke ngisabuyele eGoli asiqhubekeni sizame ukushizila siyilungise lento ayangashesheke kakhulu sahlupheka kakhulu naye into engcono kayinayo mina engangenayo wayenemoto imoto ngenayo kwakusiza ukuba nemoto kwakhe sasithi masibambe inhlangano singakwazi ukukodwa ukudla ngenxa yokuthi imali asinayo masisemahhotela noma restaurant uma wakhe amenzele ukudla okuzonela mina naye ukuthi sothi mangabe sesihlangene sabe semotweni sithi kwapha bese siyabuyela uma sesihlezi la kwethu abantu esinabo anifuni no-order sithi ayisuthi kanti sesidlile emotweni so sayibamba-ke nalensizwa kwasiba namhlanje ngithi angi-acknowledge ngoba izinto zabantu abamnyama akujwayelekile ukuthi uma ngabe beyiqaba zihambe isikhathi eside ingakho ngithi angibonge ngizokhulunya nge-black excellence Sihle Mafuso anganoma ngisho kahle izinto sesikhuluma emabhingeni kodwa impucuzeko iyi-project yabantu abamnyama esiweqile 10 years isikhathi esiningi izinto zabantu abamnyama azurichi 10 years kwesinye isikhathi hayi ngenxa yokufeyila kwabo ngenxa yama-challenges ababhekana nawo nokungayitholi support ngiyabonga kuNkulunkulu ukuthi sikwazile ukuthola support kwazi kuba namhlanje zinganza kwethu impucuzeko yakulonyaka for me ihlukile kunayo yonke impucuzeko esiyaba khona impucuzeko yakulonyaka isondele enhlizweni yami ngendlela eyisimanga futhi ngiyaqinisekisa ukuthi ayina impucuzeko ngibonile ngonyaka odlule indlela yayimpumelelo ngakhona ama-events amaningi ashayile emveni kwe-COVID ngiyayikhumbula impucuzeko before i-COVID ukuthi yayinjani ngicabanga ukuthi ibiqala ngonyaka odlule ukuba yilento ebeyiyona after i-COVID ngisho ngiqhathanisa neminye imicimbi ebekhona ngoba imicimbi affectwa yile ye-COVID amehlami namawazana zakhona ngithi mangabe ngibuka amavidiyo ngiyibuza ukuthi lo muntu wayenemali abantu abaningi kangaka wayekiphi indaba wabathengisa ini nalapho-ke seyikubonga uNkulunkulu ngoba asikho isinkwa engathi siyasidayisa esingatholakali kamakhelwane kodwa uNkulunkulu uyalifaka uthando atshale kubantu ngayo yonke indlela uma ngabe-ke babaza impucuzeko ngonyaka odlule kodwa eyakulonyaka njengoba ngisho ukuthi kumina ihluke kakhulu ngoba ngeke sakhuluma isikhathi eside kodwa kubalulekile ukuthi ngisho ukuthi yini kulonyaka esiza nayo ihlukile kuneminyaka okokuqala esiza ngakho impucuzeko kulonyaka iyimpucuzeko
uyokuhlonipha umtshengiseli Gcwensa indidana. Ingakho ngithe kumina yehlukile umfoka Gcwensa ukusekhona ngiyicabanga kwami ukuthi ngabe isimo sinjani kwawona impucuzeko ngabe ikanjani. Kuyenzeka ke uma uqala umsebenzi wokusebenza ngabantu bese uthola abantu abazokholelwa kakhulu embonweni okudlula ngisho wena uqobo. Umtshengiseli angikholwa futhi angibukazi angikholwa umtshengiseli awukho umcimbi owayekholwa wona njengempucuzeko. Ngiyajabula ngokuncwadi bakhona kulesikhathi la owayengaphathekile khona wayidumuzela esesibhedlela. Kusho ukuthi uthema ngabe ngicabanga ayishayile uthema iphaphama into yokuqala wayicabanga wacabanga ukuthi impucuzeko isidlule ngoba uyakhumbula ukuthi wangena kuthi uyeza manje uma iphaphama akazi noma isingenile isidlulile. Ngathi ngabona ifona ngashaya uvalo ngathi nalomuntu akafanele ukuba ngabe usesimeni sokuphatha ucingo. Wangibuza umbuzo wathi mina ngcine impucuzeko isidlulile. Ngathi naye ayikadluli kodwa nginongabazane lokuthi ihlale wathi yindaba. Ngathi uxhaso kasinalo sikutholi ukwenza ke umcimbi ubone ukuthi uxhasa lokho. Nginenkinga ukuthi laba bantu sizobakhokhela ngani abazobe khona abaculi sizobakhokhela ngani. Ngaloo ndlela mina phakathi kwami nawe ngicabanga ukuthi impucuzeko ayingabibikho sibone isizathu ngeke simemezele ukuthi ingenxa yesupport sikhanda isizathu ukuthi siphi. Kwakwenza kalula wathi mina hayi webhutlalela khona uhlele nalo qhubekani mina umcimbi obe khona kuphume nama-poster kukhuleke khona uhlele nalo mina impucuzeko abantu bazokhokhelela ukhuleke khona uhlelo lemali enginalo. Ngajabula-ke mina ngoba ngiyayazi i-influence yakhe futhi ngiyazi nabantu axhumene nabo so ngiqhubeka ngisekineshow ukuthi hhayi-ke sisothe futhi waphume esibhedlela kwa-right yonke into kwaledwa announce ukuthi uyeza even i-support ngoba abantu kwaphithizela intombazane uzuyibona abantu bazokhumbula nonyaka. Sengiyabuza ngoba sekusondele kakhulu ngithi mina mfoka Gcwensa manje imali sizoyithola ubani isponsor sicabangile sesinikeza imali wathi asikho. Ngaleso sikhathi akekho umuntu ongafuni ukuza kwempucuzeko. Diliza uthi manje mawuthi asikho isponsor asikho isponsor ngithi nasizokwenza kanjani pho wathi ayilula le nto mgcineko. Angithi yabona njengoba mina sengimemezelile ukuthi ngiyeza kwimpucuzeko ngithi naya uthi yabona mina nabacula abaningi abangiphethedayo abenza ukuthi bangithanda kodwa ngiyabangithandi nginabacula abaningi futhi abangithandayo ngithi naya uthi yabona ngoba ngithi ngiyaya lapha akekho umculo ongafuni ukuya lapha efuna ukungibona ukuthi ngizofika ngiqume kanjani omunye ufuna ukungibona ngizofika ngiboze kanjani. Ngaloo ndlela bonke abaculi bayeza batshela ukuthi bazokhokhelwa after umcimbi. Ngizokwenjena uthi phela angithi-ke imali izokhandeka esangweni bakwazi ukukhokhelwa bonke. Ngithi mina uma ngabe imali ingaseneli wathi cha ngicela mina ungangikhokheli amazwi akhe lawo. Hawu na wathi ngicilela ngizozama mahhala mina nginikela ngami angizoza ngoba sithathe i-risk kodwa bonke abaculi bazokwazi ukukhokhelela. Bathi naye kulungile Diliza sobona kwenzeka kanjani. Hayi impela umcimbi waqala kwakusakhona le nto yokukhokha thina yokukhokha e-competitive online into entsha abantu amathikithi bethengisana. Yabona leya ndoda ngendlela eyineqiniso ngayo yenza isimanga yathi iyafika ihamba nabantu mhlawumbe abawu-half wabantu abangaphakathi estadium. Ngababuka labantu ngase ngibona ukuthi bonke abantu bazongena mahhala ngendlela abanomfutho ngayo. Pho le mali izotholakala kanjani le mali ngoba ngisho abasecurity angitshela ukuthi angeke akwazi ukubelana nalaba bantu. Wangenzela isimanga mfoka Gcwensa bathi uma ifika ngesangweni lwa muntu ngicabanga mhlawumbe khona into ayenayo ncwadi ngoba angimazi lokhoma nabantu kanje. Wathi uma ngabe efika ngesangweni wasehamba wamaphambi kwabo wasethi wonke umuntu akabamba ulayini athenge ithikithi akekho umuntu ozongena kwimpucuzeko mahhala.
ithikithi sekungena umcefelisho ngiyazi ukukhuluma ngani uthi uyabona-ke uyabona hayi bangena abantu basifika ngaphakathi abantu nakhona bangakanani ngalowo nyaka sasebenza kahle akho isikweleti sabakhona abaculi bakwazi ukukhokheleka. So uma ngabe ngithi-ke umtshengiseli inhliziyo ephuthuzeko ziningi izinto engingakwazi ukuyibala ezenzeka bekuthi makuphela umcimbi umtshengiseli isikhulume mhlawumbe 3 hours so analyze sibukusana ukuthi yini edinga ukwenziwa ngonyaka ozayo. Uyazi khona into abantu abangayazi iy'ndleko zokuza kwempucuzeko for umculi ngisho ngalabaculi abayimiselayo noma beza kwempucuzeko zingaphekwe imali umculi asuke ekhokhelwa yona for impucuzeko. Sihlale sikhuluma nabaculi sithi impucuzeko akubona umcimbi wokuceba even kuthina nakuba abaculi futhi abaculi baqonda lokho. Ingakho into encane imali ayibizayo akuyona imali ayikhotha for impucuzeko. Ngokunjalo nabo bonke abaculi because ba-understanda inhlosongqangi yempucuzeko ukuthi kwimpucuzeko kungawe ukuthi yini uphakathi ungayibulala i-career yakho ungayilontsha kabusha kodwa kungumsebenzi wakho osuke uzowuveza uveza kubalandeli bakho. Ingakho imali oyispendayo izophinda mhlawumbe kathathu imali osuke uzoyithola and abaculi abacomplain. Ngonyaka 2 years ago ngangixoxe lokhuzane engitshela imali ayispendile eza kwimpucuzeko mhlawumbe imali akhokhelayo imali ayispendile mhlawumbe ayiphinde ka4 but he was not complaining nakhona engixoxela wayengixoxela ukuthi uma ngabe uza kwimpucuzeko ufanele ukuyimisela kangakanani. Ingakho umculi lahlekelwa nayimali ephaketheni eyilungiselela ngoba usuke wafa. Lolo thando-ke lokuthanda impucuzeko kubaculi yilo olidale ukuthi impucuzeko kuze kunyaka ka-13 isakhona. So-ke baculi ngiyafisa ukuthi-ke kunina nonke ey'nhliziyweni zenu ngiyazi ukuthi umtshengiseli benimthanda njengeciko elinye elidala. Ngiyafisa-ke ukuthi sonke sikuqonde ukuthi kulonyaka kuzoba unyaka wokuthi ahlonishwe. Ziningi inhlelo ezizoba khona kodwa kuzokwenzeka okuhlukile ngoba naye ubenza okuhlukile. Ngonyaka odlule ngiyakhumbula ukuthi sahlonipha uMajoda. Kunabaculi thina esiqale nabendimeni abangasasekho emhlabeni esiba nenhlelo ukuthi senza kanjani kodwa okwalonyaka nje bangisho ukuthi akufani njengoba ngisho ukuthi umtshengiseli wanikela ngaye uqobo lakhe for impucuzeko wayikhohlwa ukuthi umuntu omkhulu wabeka yonke into eceleni wabeka impucuzeko phambili. Ngaleyo ndlela bafowethu ngicela sambe namhlanje sazi ukuthi umhla ka-29 August usuku lukamtshengiseli impucuzeko kulo nyaka. Uhlelo losibili esinalo sifakile la inkundleni zokuxhumana ukuthi sifuna kube khona ubudlelwano obuhle ubukhona kodwa sifuna uku-enhance ubudlelwano phakathi kwesicathamiya nempucuzeko nemaskandi. Ngakho-ke sizokusuka manje kuya phambili sizokhanda uhlelo lokuthi uma ngabe kuyimpucuzeko sibe nama-artist amabili asuka kwesicathamiya. Ngaleyo ndlela indlela esikwazi ukufukula ngayo isicathamiya kuyiphupho lami Maciko ukuthi kuhambe kube khona ama-festival esicathamiya la nani bathu bamaskandi enizoqashwa khona kuyoba ama-guest noma ngaba ababili noma ngaba abathathu kodwa into esicathamiya ikwazi ukugijima kwenye level labo baculi bakhona. Abokuqala iqembu esicathamiya lizobe likhona ekaMvuka Mkhize isangoma abafana beCollins. Elesibili i-Messengers iZulu Messengers
angithi ngiyabona oshuni labo abahlukile besiqhathamia sithathe oshuni abangafani nomuntu ozobebuka akwazi enjoy ngisho belandelana lemaqembu engabalayo badlala ngoshuni abahlukile bobabili kodwa amaqembu lawa azoba khona abantu abaningi bawaphakamisile nasey'nkundleni ukuthi bacela ukuthi lolu hlelo sikwazi ukuthi siqale ngabo. Lo nyaka uhlukile ngey'nto ey'ningi. Sinanabaxhasi abasha. Ngicela ukuthi ngikhulume ngalabo engizoqala ngabo ngoba benza futhi into ehlukile for umaskandi. Bafowethu sekuze kwasilungela manje sekuze kwasilungela ukuthi sikwazi ukuthola angani mangabeza ngo-corporate noma ngathini kodwa ukwazi ukuthi ngaphandle kahulumeni sikwazi ukuthola iy'nkampani ey'zokwazi ukuthi zikholelwe kuyinto yabantu abamnyama edinga ukuthi ikhuliswe ibeke kwelinye izinga. Sesikhande ubudlelwane noPlasa. uPlasa-ke abey'timela. Ukuba khona kwabo futhi ngizobona ukuthi kuzokwenza ukuthi impucuzeko lo nyaka ihluke kangakanani. Sizokwazi ukuthi si-activate ngisho ey'timeleni. Kunabafowethu ekuyibona esizohamba nabo siy'timeleni engizobasho siyo-activate ey'timeleni kusakaze kuzobe kubonakala kusakaza ngisho khona ey'timeleni kuhande ku-activator ngoba abantu abagibela iy'timela abaningi yibo laba be-community yethu leyamabhithi. So-ke uPlasa-ke uhambe wa-acknowledge lokho ukuthi bayabona ukuthi abantu abaningi abagibela iy'timela ingxenye yabo eningi isuka kwi-community yamabhithi base bethi-ke bazosondela entweni yawo amabhithi ngokuthi futhi abathandi bomculo abeza lapha kwempucuzeko bazoba-transport babalethe kwi-event ngey'timela. Baphinde futhi bababuyisele emakhaya. Ngithi-ke lokho sikunondise nje lokho kukhuluma ngoba ukuthola uPlasa as i-transport partner kamaskandi kuzosilekelela ngendlela esakukwenza. Siyabonga bafowethu ukuthi uma uNkulunkulu enibeka kuma-position enikuwona niyakwazi ukucabanga ngemuva nisikhumbule nani ukuthi ningobani ngoba umculo kamaskandi uyiyithi futhi uyimuva lethu futhi uyikusasa lethu. So uma ngabe-ke uNkulunkulu esenibeke kuma-position lawa enikuwona bese nicabangela abantu abamnyama ngale ndlela nathi uNkulunkulu-ke enganivikela njalo kuyozoyihlaleli izona ningakhishwa umuntu. Siyabonga kakhulu. Ngiyathanda ukuthi sendlula kubona ukuthi nabo